I just wanted to speak shortly this morning about remaining in God. Ukuhlala kuNkulunkulu. Amen bazalwane. Ukuhlala kuNkulunkulu kukuhle. Ukuhlala kuNkulunkulu kukubi. Because it's not always good and it's not always bad. Kodwa inqoko is remaining in God. Throughout all seasons. Amen bazalwane. Sometimes phela izinto zike zihambe kahle nje ungabi nenkinga nje ubone ukuthi cha yazi nginkinga lesi ayikho nje into engangi-associate nenkinga. Everything is flowing, finances are good, the relationships are good, the children are good. That also bazalwane kuyingozi. Ngoba sike sibone ngathi sekumnandi kakhulu sikhohle ukuhlala kuNkulunkulu. uNkulunkulu udinga sihlale kuyena kumnandi, sigquma kumnandi, kukhona konke, usidinga sihlale kuyena bazalwane kungekho lutho futhi. Amen. So ngiyathanda ukuthi sivule mamcabe ekhulu kafishane kuJohane. uJohane bazalwane u15. I was actually just going to read verse 5 kuphela kodwa ngiyacela nje ukuvele ngiyifunde ekuqaleni. John 15, I'll read from verse 1 to verse 6. I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away. And every branch that continues to bear fruit, he prunes, so that it will bear more fruit. You are already clean because of the word which I have given you. Remain in me, and I will remain in you. Just as no branch can bear fruit by itself without remaining in the vine, neither can you bear fruit, producing evidence of your faith, unless you remain in me. Amen, bazalwane. I am the vine, you are the branches. The one who remains in me and I in him bears much fruit. For otherwise, apart from me, that is cut off from vital union with me, you can do nothing. If anyone does not remain in me, he is thrown out like a broken branch and withers and dies, and they gather such branches and throw them into the fire, and they are burned. Baba yizwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele leli kuseni khuluma ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele sakhe uNkulunkulu wethu ongcwele, nourish our souls, nourish our spirits by your word this morning. We honor you, we thank you, we praise you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen and amen. Bazalwane, le ncwadi esifundayo, or the verses that we are reading this morning were written by uJohane bazalwane, and John is emphasizing remaining in the true source. If I were to make mhlambe noma ngiyiphe isahluko a title of my today's sermon, I would say remain in the source. Amen, bazalwane. Remain in the source in good times, remain in the source in bad times. Akukho ukuthela kwegatsha lithela lodwa lihlezi phansi. Amen, bazalwane. You know, sometimes we go through izinto empilweni size zame ngezinye indlela zame ngamandla ethu. Ayikho indlela engenzeka ngayo bazalwane ngaphandle ukuthi sihlale in the branch that God is. Amen, bazalwane. Yabona isihlahla bazalwane, if you take ekhanda lakho usicabanga isihlahla sama-apula liphuma liqhephuka igatsha elodwa liwe lapha phansi, sometimes liqhephuka linawo ama-apula bazalwane. Hayi ukuthi liyaqhephuka nje linamahlamvu, liqhephuka nje liwa phansi ama-apula akhona. Sengithi ukusuka kwalo igatsha esihlahleni umvino uyiwona wona nengcosana lencane ekhona iya ekufeni. When we move ourselves from God, noma kungabukeka ngathi kukhona, noma kungabukeka ngathi kuyenzeka, noma kungabukeka ngathi bonke abantu bakubona kukuhle, but when we move away from God, it will eventually die bazalwane. He is the true source. He is the only source. Amen. Let us remain
in God. Remain in God. Kwenzeka ngake ngashare bazalwane. I always share this testimony and I won't stop sharing this testimony because uNkulunkulu ngambona ngenye indlela bazalwane. Ngiyothola umntana wami wesibili nginama complications mina adlula ama complications einkinga zakhe ezingekho eBhayibhelini. Yonke into complication bazalwane. Uyazi ushoda ngegazi, underweight, awudli, unama cyst, une fibroid, this pregnancy inteke nje from day go. Amen bazalwane. And then it happened ukuthi bazalwane, it felt ukuthi I was going to lose this child, and it had happened to me before. Ngake kwenzeka the exact signs bazalwane, njengoba kwakwenzekile konke kwenzeka ngiluza umntana ngakubona, I saw it happening again, ngathi akwangiphinda lokho. Ngasheshe ngayikhanselisha futhi mina emotweni ngazehlisa umoya endleleni esibhedlela ngathi baba ngiyabonga ukuthi umntwana nginaye. It's fine. If it was not meant for me to have another child, it's fine. I thank you. Ngayikhanselisha ngaqeda ngami. Ngasifunda isimo ngasiqeda ngingathathanga izwi likaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthini yena ngalesi simo. Amen. I was panicking bazalwane, I was panicking. Masifika lapha esibhedlela because bazalwane uma izimo zenzeka empilweni zethu kulula nokulalela abanye abantu ukuthi bathini based on experience, based on their even expertise. That's how God great is. God is so great that he defies expertise. He defies education. He defies injwayelo seke kwenzeka before. Ngiyazi ukuthi thina ekhaya mawusufika kulesi stage vele kuyaphela akulungi. I don't even want to get excited because I know ukuthi okwethu vele kuphelele endleleni. You don't even want to be happy even when God gives you izinto zokuthi ujabule ngoba ekhanda lakho ihlezi lengqondo ukuthi akungifanele kuzophela akukho kwami ongakaze kuphele. Unesi kumina mama uKhumalo athi unesi wena uye theater ungadli uye theater uyoclean ngicela nebiscuit lele lincane esibhedlela kuthiwa nje nothing, you going to theater, you going to get cleaned. Ngiyewamkele bazalwane ngihlale bangifake embhedeni nje isolated owodwa lapha ekhoneni ngihlale ngilinde ukuthi udokotela aqede ukwenza ama rounds sizoye theater kufika uma. And she prayed. And she prayed bazalwane, and she prayed. Uyakhuleka nje bazalwane, ngiyavumelana naye. I'm just so weak ukuthi nami ngikhuleke. Uyakhuleka nje lana ngimlalele ngiyavumelana naye bazalwane. Thema ifika udokotela uyifikela ngekhathi zakhe entambama ngase ngishintsheka ngaki sengishintsheka ngaki nala esibhedlela kuyabheda. Kubheda be bazalwane. Mayifika udokotela ntambama before we go angifake emshinini, he was the first person to say Nkosi yami le ngane iyaphila. Bazalwane umntana hayi ukuthi wayaphila because everything had stopped, that the cysts were gone, that the fibroids were gone, that the bleeding had. In the midst of all of that umntana wami wayaphila bazalwane. So what I want to say to you this morning, musukulindeka ukuthi kuze kube clear, remain in God. Your situation is being attended. Ungabe usasuka naloko omncane nako kuya ekufeni uma usuka kumnikazi wempilo. Amen bazalwane. Musukulalela amazwi abantu ukuthi athini. Don't let history dictate your today. Because I had history bazalwane. Kwake kwangenzeka ngiyakwazi ngiyazi kwenzeka ukuthi kwake kwenzeka sokwenzeka kanjalo ngeke umkreme. Inkinga yethu bazalwane sifuna ukumkrema uNkulunkulu ukuthi meqhamuka uzoqhamuka ngala uzowenza ngalendlela mina engilandela ukuthi enze ngayo. He is God, he is sovereign, he is superior. What I am telling you that this morning bazalwane ukuthi remain in him. In the midst of your situation, it has happened for you. Ukuthi awukakaboni wena bazalwane. Inkinga yakho awukakaboni. Ngangaboni mama umfundisi wonke ama complications ayingashintshile akukho kwakusashintshile, but in the midst of everything my child was alive. In the midst of everything happening, all the negativity, all the darkness, all the blackness,
Uyazi usathane ukakuvala amehlo ungabe usuhluleka nokubona naloko okuhle okuncane onako. Ulithwala usizo, uyithwala inkinga, usithwala isimo, uzuhluleke ngisho nakubonga naloko okuncane onako. I-aim yakho ukuthi akuhlephule akususe. Kuthi nalo naleli apulo ohleshulwe nalo likade likhona liyofa kwasalona laphaya. Amen bazalwane. My message is simple. Let us remain in the vine. Our situations are being attended to by the vine. Amen bazalwane. Let us remain in God. Singanaki ukuthi zithini izinto bazalwane izolo kade sikhuluma sise ewilo bazalwane leli philifa mamfundisi bangiphe lona ewilo. Chiki. Bangiphe lona ewilo bazalwane leli iphinifa kade ngiyoshumayela khona nami bengithembile ngingazi ukuthi bangithembeni kodwa bathe woza ngeza ngabona nje sekuthiwa ma kwathiwa za. Amen bazalwane. But we were talking ukuthi uNkulunkulu, the theme of yesterday was Judges 5 verse 7. Kukhulunywa ngoDeborah who rose. Amen bazalwane. Esikhathini somndimi umuntu wesifazane wadefy all odds that I'm a woman, wadefy all odds ukuthi it looks like I don't have strength, and she rose and Israel waphuma ebuqineni that had been going on for over 20 years bazalwane. But in order for all of it to happen bazalwane, sine responsibility eyodwa thina. Let us remain. Let us remain bazalwane. Si remain sesibone ezinye izinto zabantu zenzeka, aqala izolo kwakhe iqhume namhlanje, akahlushwa ingane, akanankinga zamali, remain in the true vine. Your situation is being dealt with. Yabona mhlambe usukhohlwe nokuthi sekudaya noma sekunzima nangale yondlela ukuthi usuhluleka nokuzovula amehlo uthi uNkulunkulu angizokutshela ekseni ukuthi ukuzwile ukhala kwakho akakuzwanga kuphela ukukhala kwakho bazalwane wehlile ukuzo attend the situation yakho. He is intervening as we speak. Angaze ngiqashwe 20 years sengize ngafika ku40 ngeke ngisa uzoqasheka. Hallelujah bazalwane. Ukusebenza wena uzosebenza. Mufuna nje ukusebenza wena uzosebenza. Hallelujah bazalwane. Izinto zaNkulunkulu azifani nezinto zabantu. Inkinga yethu bazalwane sibuye sesimjwayele kakhulu uNkulunkulu sesicabanga ukuthi is just a bra Joe. He ain't no bra Joe. Bazalwane uNkulunkulu esikhuluma ngayo. Umdali wamazulu nomhlaba lesikhuluma ngawo. Iyini inkinga yakho kuNkulunkulu? Wena iyodwa into ekufanele uyenze hlala emvinini. Akukho ukuphila ngaphandle kaNkulunkulu bazalwane. There's no jumping over, there's no going under, there's no going around. There is no life outside Christ. Uyabona nje umuntu oyisebenzela lapha ka BMW mina ngisho laba bazakhaya imoto hayi mhlawumbe uthola i-end product. Uyizwe isadunyiswa ngingakenzeki lutho uthi inkinga ilaphi. Usidalile bazalwane uyasazi. uNkulunkulu usazi sesihluleka ngisho ukuphimisa. Sesifana noHana bazalwane, uHana owayesukela uphenini ethi hey ngazi uyozala nini wena bese sithenjini eseyithakwazi ukwakhipha yazi I thought mama umfundisi ngathi yazi mhlawumbe uHana wayikhuluma ngelimi uElkhana ucabanga ukuthi udakiwe kanti no inkinga yethi ilimi uzazi seqhamuka kuma acts ngale uNkulunkulu umdala bazalwane mudala he is the ancient of days. I'm only pleading with you this morning. Musukulalela isimo sakho sikusho umlolozelo uzuphume ngendlu yesonto.
uzobona engathi inkinga yakhe inkulu. Ayikho inkinga. Yazi bazalwane, masingaxoxelana inkinga lana, yazi ungathi Nkosi yami yazi inkinga yami yazi ngayona inkinga. Ungashaya namahloni ukuthi bengithi inkinga, hayibo abantu baneyinkinga la ngaphandle bazalwane. Zikhona inkinga zingekho, we will remain. Uzinhle last week, she was talking about purpose bazalwane. There is no purpose without God. Akukho ungazenzele lemhlabeni noma ungaba nazo zonke izinto, ungaba nazo zonke imali, ube nama yacht awu82, ube nani, ube nama mansions awu 405, but still a life without God is dead. Angifuni ukuthi ngilibele ngithini, a life without God is dead. If there's anything that you will ever remind yourself, yami ngaphandle ukuthi mina ngiyayiqinela nje bazalwane, ukhumbule ukuthi ngake ngathi ngelinyanga, remain in God. Remain in God. Let us remain in the true vine bazalwane. God is at work within each and every single one of us. Yazi ukuthi sometimes ibazalwane sekesikhohle, uyazazi izimo uNkulunkulu akakukhipha kuzona, wongazi nokuthi uzowenze njani. Kwasa ekseni lakhanya ilanga, wawungafisi nokuthi lize likhanya ilanga ngoba wawulisabi ikusasa. Kwasa kwadlula wadlula kanjani lapho? Usathana usenza sikhohlwe bazalwane, we even forget ukuthi uNkulunkulu uhambe nathi esisusapi baza. uNkulunkulu silande kude kabi baza. Salandwa ngegazi baza. Asilandanga nje ngomlomo, salandwa ngegazi. We are precious in the eyesight of God. Each and every single one of us, we are precious in the eyesight of God. uNkulunkulu sicela into eyodwa nje, asihlaleni bazalwana, asihlaleni uNkulunkulu, asihlaleni ngathi siyagula ngamakhanda. Singasuki. Sengishela ukuthi mhlambe singamenze ngathi ukuthi uNkulunkulu wosizi nenkinga, asihlaleni kukuhle. Sinabo konke, kubukeke ngathi kukhona konke, akukho engishoda, ngingabe ngiqambela amanga uNkulunkulu mangase ngithi nje mhlambe khona okushodayo, ngithi mina hlala. Kukuhle kunjalo, kuphelele kunjalo. It's not about the situation. It's about umnikazi wendaba onguNkulunkulu. Hallelujah bazalwane. Isiyaphela inyanga yethu yo mama ya 2026 bazalwane. I'd like to appeal nginqenqe ngobubele kaNkulunkulu ekseni bazalwane, asihlaleni uNkulunkulu, asihlaleni bazalwane, asihlaleni singanyakazi. Hallelujah. Hallelujah. Kukhona konke bazalwane, kubeke konke, akusizi konke. We've been given the greatest gift ever, the gift of salvation through the Son of God himself, indodana yakhe. Ucathi wena ungakhipha umnikelo wengane yakho ukuthi iyofela abantu abangezwa uthi sekuphelile. Wayengeka khipha umnikelo umhlatshelo ongako and turn his back on us. He's got vested interests in us. That's why when Jesus goes back at Angenshi Nodwa, we've been left with the Holy Spirit that work within us, bazalwane. Asinganyakazi. Singanyakaziswa ngisho na izinto ezibukeka zizinhle. Mase siyamcela uNkulunkulu asifundise ukuhlola bazalwane. Ngoba uNkulunkulu uthi uyasebenza ngapha mama umfundisi nesitha siyasebenza. Angithi we are so desperate. Maso desperate uthatha lokufika manje. I'm saying to you, wait for into yakho kuNkulunkulu. Ilinde, don't compromise. Ungasehlisi standard sakho masimile sethe sami standard kuzoba nje kuzowenza. Do not compromise. Your only responsibility is staying in God. Mhlambe futhi enye into esenza ukuthi sibone ukuthi akwenzeki bazalwane, sifuna ukwenza ngeziphanga zethu. Sifuna ukwenza ngamandla ethu.
zibe ishili izaga zathi simazise. Just let him know. Masu uyaphuma encikeni go how, when, kanjani, that is not your business. Ngoba namanje mangase ngikubuze nje ukuthi usumdala nje manje uno 45 ufike ngeke uzungitshele. Usathane uyasirobha bazalwane sibona uNkulunkulu engathi kwezi ama areas uyasebenza kwamanye ama areas asebenzi size sikujwayele lokho ukuthi hayi ngizohamba nako lokho. No bazalwane, he is the God of everything, he is the God of miracles. Mhlambe enye into ukuthi bazalwane sesiphile esikhathini la uNkulunkulu sesimjwayele kakhulu. Sesimjwayele kakhulu bazalwane uNkulunkulu. He is a God of miracles. Usabavusa usayizisahamba ishosha bazalwane. Usabavusa abantu uNkulunkulu. Amen bazalwane. The shortfall, he never stopped doing miracles. The fact ukuthi liyakhanya ilanga namhlanje kuseni is a miracle. Akakazame nangelinye ilanga ukwenza ama miracles. We started falling short. We just decided ukuthi ukhona ngaleso sikhathi sizombhaza sizomconsulta kuloko ngesimconsulte kuloko somtshela kuloko sizoyizamela kuloko sizoyibonana. We forgot who he is. Akayena ubhuti omdala akayena ubaba omncane. He is God. Olalelayo izwi lakhe bazalwane olumelayo izwi lakhe. Hallelujah. That's all I want to say this morning bazalwane. Stay in God. Hlala ungaphumi. Wathi omunye usisi usathane emefuna ukukutshontsha akakwazi ukulikhipha kahle iqatha lide straight ebhodweni liyashisa uqala likhiphe mase yolipholisa eceleni mase dila nalo ke selipholile ngoba nale mkhubana le ukuthi kube right ukuthi ungayi kokhonza kungahluphi umoya omubi loyo size shama washing isipheke ngeso it's not right bazalwane. Kungasihluphi nje ukuthi hayi sengina 6 weeks ngingaye esontweni bazoze bangikhohla bazalwane uthi ngiqha. No! Bazalwane. Akangasilahlekela uNkulunkulu usihamba naye. Simjwayeza sicabanga ukuthi uNkulunkuluwana nje. Hallelujah bazalwane.